Sanibonani guys, igama unqabile nginiphathela amazibela omkhokha ongumhla ka-12 Agasti. Ukhulekani benoNomkhosi bakhungathekile emva kokubuya kukaSiphamandla benoBusisiwe eMozambiki. Kuthe nje sebesendlini bobabili, uNomkhosi bengakwazi ngisho ukuyibamba, ehla enyuka sengathi indoda yosa ithumbu, eyibuza iphendule ukuthi bazokwenza njani phela manje ngoba hawu usebuyile umnikazi wesihlalo. Usiyasho-ke uNomkhosi ukuthi uke wayizwa ingane ikhala, uthi uKhulekani cha, uthi uma kusho ukuthi ngempela uMabusi usengcono. Inkinga-ke le, uthi uKhulekani ehlisa umoya, sithandwa sami. Mina ngiyazi ukuthi ubizo lami sengilikhethile. Ubaba uMvelase uyena ozokutshela uSiphamandla ukuthi mina yimina umkhululi woqobo, futhi-ke amakhosi amabili awakaze abuselana. Kuzomele nje kube khona indoda eyodwa ebusayo kulesi sihlalo, futhi leyo ndoda imina. Themba mina wena. Ayi Nomkhosi, bengakuvumi nhlobo lokho okushiwo uKhulekani. Ubebona inkinga nje kuphela nengozi ezayo ngokuthi laba sebebuyile ngokushesha okungaka. Hhayi-ke umphephethe unina kaKhulekani benoSiphamandla ubengawuvala umlomo ngoKhulekani. Umtshelile uSiphamandla ukuthi yeyi uKhulekani ubenze ey'bukwayo ngesikhathi usahambile nje. Uyasho ukuthi bekade ephilisa abantu abangaboni emehlweni bebona, ngisho nabantu abayinhlanya bebesebephila saka ngenxa yakho Khulekani. Uthi uyasho nanokuthi ubeyithobile, ey'beka phansi, engasho ukuthi la mandla avela kuyena, ethi kodwa avela kuMvelase. Usithi uSiphamandla, hawe ma, kaze ngajabula. Ngiyabona manje ukuthi ngenze isinqumo esi-right sokuthi ngithathe uKhulekani ngimbeke njengebamba lami, kunokuthi ngithathe uNdlovu. Usiyasho umphephethe ukuthi yeyi wena uphuthelwe, awubonanga lutho. Lokho-ke uSiphamandla ngoba phela kuthiwa ukungazi kufana nokungaboni, kumenze wacabanga ukuthi sekumele aphindele futhi noBusisiwe eMozambiki beyoyishayelwa umoya nje. Ngoba phela ukhona umuntu ozobamba lapha esihlalweni futhi ozosiphatha kahle isihlalo nabantu bebandla bamthandayo. Kanti akazi ukuthi yeyi lo muntu lo uyisitha, uyimvu nje emehlweni kanina nasemehlweni abantu, kodwa kuyena uSiphamandla, hawe ma, uyimpisi uqobo lwayo. UNomkhosi-ke yena usemane waphenduka labo mama babizwa ngokuthi amavileni. Ukubona kumamuvi labo mama laba okwaziwayo nje ukuthi ish bazomane nje beqede ngawe, finish. Usemane waphenduka lawo mama-ke nje uNomkhosi. kuMabusi bezenze ngathi yamhlekisa, kodwa emva kokuthi amthathe ihage esebhekele bemane eshintsha ebusweni, kubonakala nje ukuthi cha, lesi nje isitha uqobo lwaso. UNomkhosi-ke umtshelile kuMabusi ukuthi ayi sisi, indaba ngempela usheshe wabuya kangaka. Wathi hhayi cha, siyaphindela emumva sinomyeni wami eMozambiki, kodwa-ke ungakhathazeki ngoba ngiyazi ukuthi ibandla lisezandleni ey'fudumele. Wajabula uNomkhosi, wenze ngathi kodwa-ke hhayi ukuthi le nto le beyilangazelele, kodwa nje ubona kahle ukuthi injabulo ibhala ebusweni. Kanti naye-ke uSiphamandla uhambile wamtshela umfabo okufanayo, naye uKhulekani wamoyizela, wabona ukuthi nje lesi sinqumo asithathile uSiphamandla sisho khona into vele kade beyifuna nebekade beyilindele. Kodwa-ke guys, asazi izophetha kanjani ngoba ukukhokhomeza kaKhulekani akungihleli neze kahle. Ngathi nje esikhundleni sokuthi leli bandla liphakamise izomane nje alishonise phansi le emgodini. Kodwa-ke sobona khona ukuthi iyozala nkomoni. Ningakhohlwa guys ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.